Thola sengizingqubuza ngase ngiyazibuza inyoka iyabuza phendula wena mina ngiyabuza kwaphuma nezinedolo sifuna ukuyobona lolu do ndolo asange sademezela satatazela phela kade sasitatazela sitatazelela amabhubesi amabhunu efuna odompasi kwashonaphi konke lokho phendula wena mina ngiyabuza Amalungelo ethu becindezelekile thina besikhetheliwe besingabhekiwe bona bebezinto zabo bebemabhizinisi abo bebezindlu zangasese zabo iy'mpila zahlala phansi zaba phela ziyabohla amanyosi ubandlululo lashonaphi phendula wena mina ngiyabuza UZulu wangilwela isiZulu ngasikhuluma uMandela wagwetshwa mina ngakhululeka uJesu wafa mina ngasindiswa ukulala kokunye ukuvuka kokunye kodwa uma ngithi ngiyalunguza ngizithola sengizingqubuza ngase ngiyazibuza kanti lela hamba nabo yini akulwela phendula wena mina ngiyabuza Izidakamizwa, ukubulala, ukukhulelwa isikhathi singakashayi akuyona impendulo. Ukulalela, ukuhlonipha nokuzithoba iyona impendulo. Kodwa uma ngithi ngiyalunguza ngizithola sengizinqubuza ngase ngiyazibuza kanti amaqhawe akuleli ahamba nako yini akulwela. Elikaphunga nomageba liya ngokuya libisha mhlawumbe liyasha angiphathe entsheni esakhula kulele kunye ukube kubili engabe kuyavusana sesithemba abadala kwazisiphela indlela ibuzwa kwabaphambili phendula wena mina ngiyabuza sasithemba abadala kwazise phela indlela ibuza kwabaphambili phendula wena mina ngiyabuza elikaphunga nomageba liya ngokuya libisha mhlawumbe liyasha angiphathe entsheni esakhula kulele kunye kube kubili engabe kuyavusana kodwa-ke akulahlambele kungakufela ngiyazi intsha yakithi isengabhukula isengakwenza lokho okwalelwa amaqhawe isengalivusa elikaphunga nomageba ebese ngithi ngiyalunguza ngizithole sengiphenduleka ngiyabonga.